Udumo kuNkulunkulu kwephezulu nothula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga-ke uNkulunkulu kakhulu ukuthi asihlanganise ngale ndlela. Siyabonga kakhulu ukuthi nikhona, sinikeze udumo. Isadinga ukwehlakana angazi ukuthi ngizobathi ne-eko mhlawumbe kulungile noma ngizobele ngiqhelise ukuhamba eduze sibone abantu akusafani sekungcono. Ngiyambonga uNkulunkulu, siyathobeka kakhulu phakathi kwendawo yakwamaphumulo usekhulumile-ke uMam'Ntsibane. Nami-ke sengizwe bengazazi zethu nami ngiqala ukuthi kanti khona wayenomsebenzi ongaka. Intombazane encane besidungi lokhu inikezwe umamezane. Angithobeke ngibingelele ubaba uMphostoli uNgidi. UMphostoli uNgidi bafowethu, umfundisi yena kodwa ubaba uMphostoli. Siyabonga baba uMphostoli noma uMphostoli uNgidi. Siyabonga kakhulu ukuthi khona-ke baba, ngicabanga ukuthi siyaqala ukubona ukuthi ube phakathi kwethu. Ngibingelele-ke abefundisi bonke nabefundisikazi. Ngibingelele obaba nomama entombi nensizwa no-Sunday school, ngoba khona abancane nomphathi wohlelo nosishayela insimbi egameni lenkosi yethu Jesu. Ngiyabonga kakhulu ukuthi-ke sikhona siqhamuka emabhredini amaningi ahlukene. Awindawo yamaphumulo incane nayo. Siyabonga kakhulu, sibongele uSiyabonga Ntuli. Babonga bakwaNtuli ensizwe zayo, siyayibonga-ke namhlanje uNkulunkulu isizile yahleleka le nkonzo, yahleleka yaba ilento eyiyona namhlanje. Siyabonga kakhulu. Ngiyezwa-ke abaningi sebekhulumile bayafakaza. Ngifuna ukuthi-ke ngimcorrecte namhlanje. Ngiyakhorekthana-ke namhlanje. Ngiqala ngani nonke nonke. Ngicela ukunibuza ukuthi-ke mangiza la phambili ngisukuma ngoba ngicula noma ngisukuma ngoba ngisukumela mina. Ningangiphenduli. Ngiyacela noma ngabe limnandi kanjani icula, ngicela ningasukumi mangiza. Ngoba manje akuzwakali kahle, usekho umahluko phakathi kwami nalabefundisi abathi uma bebizwa kushaya amakhwela uqhumo amen, O man of God, O man of the hour. Angibona mina lawo. Ngiyacela-ke noma ngabe limnandi ukuthi sukuma, ngenxa sekusukuma mina ungasukumi. Ngoba abanye abantu abazubona usukunyiswa iculo, kuzobe ngakuhlonipha mina. Ngicela sihloniphe uNkulunkulu, ningahloniphi mina. Ngiyebuka le nto, ngicabanga ukuthi ngiyiqalephi angisazi. Thonke mathe ngayiziba, ngayibona futhi kade singuphi nje. Bekuyihholo, ngayibona esengithaya-ke ngiyiphuze badlalane. Ngiyacela, ngiyathemba iyangena-ke na-WhatsApp abangekho la bezoba khona kwelinye ihholo. Ngiyacela ngilutho, ngicela ungasukungela. Bese-ke ithe ngiyakhorektana, sengiyikhohliwe-ke lokwesibili. Khona okwesibili ngithi ngizokusho, sengikhohliwe mhlawumbe ngizokukhumbula. Kodwa ilokho okusemqoka nalokhu-ke okunye-ke ilokhu angimkhorekthi-ke lapho, khona nje ngiyacacisa. Ungezwa-ke bekhuluma bebonga bencoma uMam'Ntsibane ukuthi abamboni loNongibele. Basho yini? Basho loNongibele. Bona kulona ulutho, ayikho into engikwazi ukuyenza. Ngiwumuntu njengabo bonke abantu. Ngakho-ke sincoma uNkulunkulu ngendodana yakhe uJesu Kristu onguyena owenza izinto. Futhi sincoma uNkulunkulu owasinikeza indodana yakhe, waseyinika igama eliphezu kwamagama, esithi masilibiza sithi uJesu Kristu inkosi wenza izinto. Esithi masilibiza abangenawo umoya kaNkulunkulu
sichaze kaningi engozini esiphuma kuzona ukuthi labo bangabaphila uKristu kodwa bona bekho aware. Uma umqonde nje umtsheni wena umphila uKristu ningaxabana kabi, kodwa bangabaphila uKristu ngoba balwa negama likaKristu. Ayikho indlela engcono yokuba umusha nokubachaza. Ngakho-ke siyambonga-ke uNkulunkulu ukuthi asiphelele igama. Nenye inkinga ebenkulu ukuthi limbulwe ngobani, ngoba kade lababona eBhayibhelini. Inkinga yabo nje ubani embulwe ngaye, kanti uNkulunkulu akakhethi bala, akafuni uzube nemali eningi uzakusebenzisa. Akanandaba noma uyahlupheka noma unani lutho noma unotho. Uma umuntu wakho usukhombile usukhombile. So baba nenkinga yalokho-ke. Ngiyacela ngazi noma bekhona namanzi emotweni, ngicela bangiphe amanzi. Ngiyacabanga ukuthi kwenzeke iphutha ngosenakho bekubize emva kwakho. Uhambe kahleke ungalimazi ikhamera yakho, jika ngapha. Ungayilimazi ikhamera yakho, kulungile mina ngisuke, ngizobuye ngibuyele, ngiyabonga. Ngizonomilo kahle kade nje nomilo bengazi ukuthi uzowathola, bengazi ukuthi akhona. Sizoqhubeka-ke enkonzweni yanamhlanje. Ngicabanga ukuthi asinazo izimemezelo ey'ningi. Sizokhuluma ngesihloko esijulile kodwa esijwayelekile. Sikhuluma ngezwi elijwayelekile kodwa ngiyathemba ukuthi uma ulinakisisa kungenzeka likushintshele mhlawumbe namhlanje. Izwi njengoba ngithi elijwayelekile, akekho ongayazi le ndaba sokhuluma ngayo namhlanje. Akekho ongayazi, kodwa ngiyafisa ukuthi ukubeka indlebe nje ukuthi yini ekhona efihlakele. Mhlawumbe uNkulunkulu uzilawula wena, ngeke yambulwe mina ngoba nami ngizobe ngihlezi lapha phansi ngilalele njengawe. Isimangalo sabantu abasikholwa, kodwa-ke kube njalo nje. Ngiyayithandaza ngithi Nkosi ngicela ungiphe i-theme ngoba ngiyendaweni ethize, anginiki bese ngithi ngithele izwi, anginiki. Bese ngicela amazwi ahambisana nalelo zwi, anginiki. Bese kuba sekuphelile-ke njalo. Mase sila uyena-ke osebenzelayo, kwesinye isikhathi ngithi mase ngihlezi noma ngilela ngivuse ngizizwe ngishumayela, ngimangala ukuthi kuphume kwami umlomo into efana nale ngiyithathephi. So-ke ngizama ukuchaza ukuthi nami ngizohlala ngilalele, kodwa nje izwi elijwayelekile, indaba ejwayelekile, akekho futhi ongayazi, kodwa-ke sibeke indlela esizwe ukuthi uNkulunkulu yena afisa ukulisho. Sizovula izwi lenkosi uGenesis chapter 1. Genesis chapter 1. Singakafundi-ke ngizokhuleka. Emakushe umsebenzi yonke ehlangisela
Sibonga kakhulu ukuthi siyazizwela ukuthi ukanye nathi. Siyabonga ngabo bonke asebefakazile befakazela igama lakho. Ushilo ezwini lakho ku1 John chapter 5. Wathi Nkosi akekho umuntu ongakufakazela engenawo umoya kaNkulunkulu. Siyabonga ke Nkosi nabafundisi asebekhulumile. Siyabonga ngakho konke osekwenzekile kuze kube manje. Siyacela ukuthi ukhulume uqhubeke ngomoya wakho oyingcwele nami ngihlale phansi ngilalele usebenzise lo mzimba ngoba lengcebo ushilo ezwini lakho ukuthi siyiphethe ngebumba. Ngelinye ilanga lizodilizwa leli bumba. Ngelinye ilanga ilona loyo uhambe ngobungcwele uzokwempatha umzimba ongakhiwanga ngezandla kodwa ovela kuNkulunkulu. Ngoba lizodilizwa leli ndokodo umbuzo omkhulu ngelanga lodilizwa ngalo ngoba ngingayishile indawo yami na. Sisizeke Nkosi siwuxube umzimba wethu. Ngisize Nkosi ngiwuxube engasengishumayeza abanye ngilahleke ngaphandle. Ngizelulele okungaphambili ngikhohlwe ngasemuva. Ngizelulele emgomeni wokubizwa okukhulu kwaphezulu. Siyacela Nkosi uqhubeke ube kanye nathi uJesu Kristu inkosi. Amen. Sizofunda-ke Genesis chapter 1 verse 26 kuya ku-28 amavesi amathathu. Isihloko-ke sale nkonzo sithi umuntu udalelwe noma umuntu wadalelwani. Isiphi isizathu umuntu wadalelwe sona? Ngiyakholwa ukuthi-ke akekho ongazi la udalelweni. Kuyoba inkinga ufike phambi kaNkulunkulu eseqondisa izinto akudalele zona ukuthi uzenze uthola ukuthi awuzenzanga. Kodwa-ke umuntu nje wonke ophila emhlabeni singakafiki kulokho wena udalelwe kona uhlukile komunye. Umuntu udalelweni. Verse 26 Genesis 1. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezinkomo nomhlaba wonke nezilwanyana zonke ezibambezelayo emhlabeni. Verse number 27. uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe. Wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu. Wabadala owesilisa nowesifazane. Verse 28. uNkulunkulu wababusisa. uNkulunkulu wathi kubo, zalanani nande nigcwalise umhlaba niwunqobe nibuse phezu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezilwanyana ezinobuzelayo emhlabeni. Sizodina khona lapho-ke. Njengoba ngishilo akekho umuntu ongayazi le ndaba. Sizwa-ke la inkulumo yokuqala kaNkulunkulu ngomuntu engakamdali engakambuki. Ngithi yokuqala-ke ngomuntu ngoba kusho ukuthi wayeqala ukukhuluma. Kodwa wayeqala ukukhuluma ngomuntu engakamdali engakambuki. Futhi la sizwe inhloso kaNkulunkulu ukuthi umuntu wamdalelani wambumbelani. Izinto-ke ezitholakala kula mavesi amathathu ziwu-5. Ngiyafisa-ke sizilalele kahle ngoba ngiyakusamarayizela la mavesi kodwa ziwu-5. U-5 siyazi ezweni lenkosi usho umusa kaNkulunkulu. Lokhu-ke kubalula ukuthi from the first day uNkulunkulu wasenzela ifavor, wasenzela umusa. Number 1, uNkulunkulu wambonga umuntu ukuthi afane naye ukuthi asenze abantu ngomfanekiso wethu. Yingakho sonke la siyafana sonke. Ngingathatha noma ubani wesifazane osemncane ngihambe naye ngifike ngi-introduce kwabanye abantu ngithi indodakazi. Bazothi abantu uyazi uqinisile niyafana. Kube ngeyona indodakazi ngoba siwumfanekiso wona. Ungangithatha uhambe nami kubantu noma osemncane noma uyinsizwa futhi ubaba wami nomzalayo. Bazokusupport bethi uyazi uqinisile niyafana. Sibe singazalani. Uphawu ukuthi
siyafana sonke, sidalwe ngumfanekiso kaNkulunkulu. Okokuqala-ke lokhu kwenziwa uyena uNkulunkulu ukuthi sifane naye. Number 2, uNkulunkulu wambumba umuntu ukuthi afuze yena. Inhloso kaNkulunkulu leyo ukuthi simfuze. Umfanyana omncane abejabula bayenza into, yazi ufuze kwakwakho, uyamuthi ngiyayitheka bese iphinda lento. Ngisho ukungcola engcoleni, yazi uyisoka wena ufisa umalume wami, sukufaka upetrol emlilweni, uqhubekela phambili umfana dlale ngamantombazane. Ngoba sekumsetshele ukuthi ufuze usimalume. Abese umkhonze adorisha lo muntu ngoba sekuthiweni ufuze yena. So uNkulunkulu usidale ukuthi simfuze. Bekufanele umuntu omzalwane kumotivate akujabulele ukuthi ufuze uNkulunkulu. Kodwa ukufuza uNkulunkulu kusemandleni akho. Akukho emandleni kaNkulunkulu. Ngoba ngesikhathi kusemandleni kaNkulunkulu wafika uSathane through inyoka. Waze umtshontsha lokho umuntu wenza isono lwaphela ufuzo phakathi kwakhe. So sekusemandleni akho-ke manje ukuthi umfuze. Number 3, uNkulunkulu wambumba umuntu ukuze abuse, to have dominion over everything emhlabeni. Ukuthi umuntu abuse. Ngenxa kaSathane kwathathwa lokho kubusa. Namhlanje mangathiwa ngene ibhubesi la, into esingayibaleka la, kanti kahle sasinikwa amandla phezulu kwebhubesi, phezu kwa yonke into ukuthi uyaphila. Ibhubesi ufunda wayehlala, akukho isilwane esanikwa ukudla inyama, isilwane sidla utshani. Kodwa baqala ngoba uSathane esusa inkazimulo kaNkulunkulu, amabhubesi abona abantu beyinyama. So izinto esizinikezwe uNkulunkulu zasuswa. Number 4, uNkulunkulu wambumba umuntu ukuba agcwalise umhlaba. Siyakwenza-ke lokho, kodwa sikwenze ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo. Ngoba point number 2 othi uNkulunkulu wambumba umuntu ukuze afuze yena. Abantu okufanele sibagcwalise emhlabeni abafuze uNkulunkulu ngoba thina sifuze yena. Abakwazi-ke abantwana bethu ukufuza uNkulunkulu thina singamfuzile. Ngixoxe le ndaba ezwakala inganekwane futhi ngikholelwa ukuthi yona. Ukuthiwa ingane unina wenkalakala wathi enkalankaleni awuhambe straight usuhamba utsheke. Yazama ingane uhambe straight yahamba utsheke. Wabatheza athi ingane mama ungikhombise wena, naye wahamba watsheka. Ngoba ingane enkalakala ifuze bani? Unina wayo. So-ke uNkulunkulu uthi asifuze yena. Uma esethi asigcwalise umhlaba, is the first blessing. Mawufunda kuverse 28, uNkulunkulu wababusisa abantu. uNkulunkulu wathi ukuzalanani nani. Isibusiso ukuzala abantu bande, but only if uzala abantu abafuze uNkulunkulu. Akudingeki ngize ngisho ukuthi kuyisiqalekiso ukuzala izingane ezingamfuzi. Siyafana sonke ngisifakile nami lapha. Ngamanye amagama sithi uyicorrecta lento eyenzekayo yokuthi uzala ingane idla ihunga, uzala ingane yenza izinto ezingafanele kubantu, uzala ingane isigebengu. Sinecala lokho njengabazali. Ukuma kwami la uphawu lokuthi owamzali wakhuleka, walisusa icala kuyena, noma wadlula emhlabeni, wadlula ngingakholwa, kodwa umkhuleko wakhe uphenduke engasekho. By the way, namhlanje umhla ka 22 washona ngomhla ka 22 June ngonyaka ka 2004, exactly 20 years namhlanje. Ayixoxa nabo-ke bayasho bathi kodwa Nkosi yami le ngane ingasalisi
isiba angizulisho leli bandla ngoba kuzobe ngathi ngibukela phansi ukuthi ingane yami ngeke singabe siba ukuthi kunokuthi lizona wafake umama ngingakholwa waphendule umkhuleko wakhe engasekho. Ngamanye amagama sonke sinethana lokuletha ingane ezingamfuzile uNkulunkulu liwesi uma nawe ungamfuzile. Icorrecte lelo ukuthi wena ufuze uNkulunkulu ukuze isibusiso sokugcwalisa umhlaba sihlale kuwe ngokugcwalisa umhlaba ngabantu abafuze uNkulunkulu. Ngeke simunqobe umhlaba, ngeke sibuse emhlabeni uma singamfuzile umbusi nomnqobi womhlaba. Indaba isofuzweni abakhumusha-ke ngolimi namhlanje sasingazi thina ukuthi khona ama-DNA ukuze ingane ibonakala ukuthi ekabani mayibanjwa kwenziwa i-DNA bese kubonakala ukuthi yini ekuyona ithi ubaba wayo ubani. So i-DNA yethu noNkulunkulu yathathwa uSathane esebenzisa inyonga. Asisamfuzile uNkulunkulu ngendlela efanayo kwingane esizalayo asimfuzile uNkulunkulu. Iqala-ke lelo namhlanje ufuna ukulazi ukuthi unecala lokukhulekela ingane yakho ukuthi isindiswe ikhona efane nawe. Angazi uma wena ungekho ngcwele ngoba ikwazi ukufana nawe ungabi ngcwele. Indaba iqala kuwena ngaphambi kokuba ukhulekele ingane yakho. Ngoba isibusiso esikhulu leso esokwenza impilo yakho ibe yinhle ezweni ngoba wathi uNkulunkulu eqala ukubusisa abantu zalanani nani nigcwalise umhlaba. Siwugcwalise ngabantu abanjani umhlaba na? Okokugcina uNkulunkulu wababunga abantu kuba bawunqobe umhlaba, bawunqobe ukubusa nokunqoba izinto ezimbi ezingafani. Wathi masibuse bese siyawunqoba. Lithi izwi lenkosi-ke lapho kuJohane 1 John chapter 5 inqobo enqobe izwe ukukholwa kwethu. Mawungakholwa ukwazi ukunqoba izwe. Athi umpostoli Paul lapha kuGalatia chapter 2 no chapter 6 athi inyama yami ibethelwe noKristu akuseyimi ophilayo kodwa uKristu ophila kimi. Athi chapter 6 izwe libethelwe kimi nami kulo. You can only overcome the world once you are crucified with Christ. Mawungabethelwe noKristu ekunqoba izwe. So ukubethelwa noKristu ukuthi ufe maqondana nezingane zakho zasemhlabeni. Zenzeke izinto emhlabeni kube ngathi awukho wena ngoba ufihliwe njengoba ikhaya kade licula baseKolose chapter 3 verse 3 lithi uma nafa noKristu kuphila kwenu kufihlwe noKristu uNkulunkulu. So umzalwane kufanele ahambe emhlabeni efihliwe. Uthi mawugibele etekisini abantu bekhuluma indaba zobonakala ungezwa kodwa ukhona nomuzwa imizwa ifile kungenzeki lutho. Ungathi ufika la uyakhona usuke uqabele noNkulunkulu ngoba kade bekhuluma ngabantu besilisa noma ngabantu besifazane bavuka imizwa. Yebo uphendulanga kodwa usulimele. Yifa amaqondana nezwe ukuze ukwazi ukunqoba. Awukwazi ukunqoba into kuwe. Ukuze unqobe izwe phuma kulo. Yifa amaqondana nabo then uzonqoba. Uthi kuJesu kuchapter 8 kuJohane uma indodana yomuntu imkhulula ngoba ngokukhululekile impela ngoba umuntu owenza isono kuyisigqila sesono. Ngakho-ke sidinga ukukhululwa kungabi bikho lutho kuwe oluyisono ngisho noma amaphupha amabi. Kungabi bikho into oyiphuphayo ngoba izwi kuwe alisekho ngaphakathi ufile maqondana nezwe. Ngoba into ewena ngaphakathi yile nto ekubusayo. Uma unomoya ongcwele uyakubusa uma ukhona ngaphakathi. Ngakho-ke yonke into engaphakathi kuyo yona ekubusayo. Abanye baba nenkinga azithole thula inhlamba engaqondile ingoba iyambusa inhlamba ngaphakathi. Akazivumile isono senhlamba, akakhululekile. So ukuze ukwazi ukunqoba izwe yifa maqondana nezwe. Ungabe wena ophila kuKristu ophila wena.
Ngakho-ke ilezi zinto eziwu-5 esazi ngoNkulunkulu asidalela zona uma sithi umuntu wadalelwa. Ngiphinde-ke manje ngizigijime. Umuntu wadalelwa ukuthi afane noNkulunkulu. Iphathi kaNkulunkulu le wayenza ngeke ishintshe. And isona sizathu esidathi uSathane sizona. uSathane uyamsaba uNkulunkulu. Kodwa uzonda yonke into efana noNkulunkulu. Kahle kahle umuntu wasezweni angacabanga ukuthi akazona uSathane yena. Ngenxa yokuthi ndawo nomfanekiso kaNkulunkulu lezi zona zenziswa uSathane is through hatred, through inzondo, ngokuyazondwa. Akuthembisi ukuthi uzobeka ebusweni wakho akanawo umbuso uSathane. Udalela isiboko ney'ngilosi zakhe. So ufuna abantu abaningi azosha nabo ngoba yena ngizokuthini, he blew his chance, wasilahla isikhathi sakhe esinikeziwe ingelosi enkulu kunazo zonke ezulwini. uSathane wayereporta phansi kwabantu abawu-2 kuphela ngendlela ekhulumayo. Wayengaphansi kwendodana kaNkulunkulu uJesu, wayengaphansi kaNkulunkulu uqobo lwakhe. uSathane was number 3. Wayesiyaphakama, waqeda ukuphakama wathi ufuna ukufana noNkulunkulu. Exactly le nto ayenza ngesikhathi edukisa umuntu ensimini yase-Edeni. Uthi uSathane through inyoka, ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli kuloya muthi nanga. Uthi u-Eva, yebo uNkulunkulu ushintshe esilapha zonke iy'thelo, masidlela siyofa nokufa. Ithi inyoka unamanga uNkulunkulu. Anizukufa ubona ukuthi nizofana naye. Ubani ongafuni ukufana noNkulunkulu? But balahlekelwa inkazimulo yokuthi already bafana naye. There was no need ukuthi baze badle isithelo ukuze bafane naye ngoba vele babefana naye. Namanje uSathane ushaya kanjalo. Athi yenza ukuthi khona kuzoba ukuthi ukhohlwe ukuthi vele uyikho. Ngesikhathi uJesu eqeda 40 days and 40 nights ezile ukudla, uyafika uSathane uthi umuyindodana kaNkulunkulu uphendula lawo amatshe okwenza isilo. Uthi uSathane kulotshwe ukuthi umuntu akayophila ngesinkwa sodwa. Uyawuzima lo mbuzo ngoba ayikho into ofanele ayibange noSathane ukuthi ngiyindodana kaNkulunkulu. Kufanele ngiphuve noSathane ngize ngibukule amatshe abe yisinkwa. Bakhona ongabaphuvela but not the devil. Thina-ke sifuna ukuphuvela abantu izinto kanti sesiyona. Akusibonanga wonke abantu ofuna ukubaphuvele ukuthi uyakholwa. Khona abantu ofuna ukubademonstrate-ele ngenkambo yakho ukuthi uyakholwa. Yingakho uJesu washo komunye wesifazane enengane yakhe egulayo, wathi kuhle uthatha isinkwa sabantwana usiphonse enganeni. Abazalwane kunezinto okufanele ungazikhulumi kwabanye abantu ngoba abakholwa. Uma ungakholwa uyinje ezulwini. uJesu wayengatholi inhlamba. Uthi akuhle ukuthatha isinkwa sabantwana usiphonse enganeni. Umuntu ongakholwa uyinja ngokwezulu. So akuzona zonke izinto okufanele sizitshela abantu ngoba bazothatha bakubhuqe ngazo ngoba zenza isense kubona. 1 John chapter 4 verse 5 and 6 uthi abezwe abasizwa masikhuluma ngoba abayibona bakithi abakwazi ukungizwa. Yingakho bephuma ekhaya lezi ngoba abangizwa ukuthi ngithini ngoba kusibona abasekhaya. Kodwa laba abahlezi abazwayo ingoba basekhaya ezulwini. So-ke ngamanye amagama ekhaya lezi kufana nenethi, ubuthwe bonke abantu ngokuthatha inethi oluntsapolwane lodoba utho ubhabhulu utho umshabangadliwa labadliwayo. Now mabephuma ekhaya lezi bakhishwa ukuthi abezwa ukuthi kuthiwa, bakhishwa ukuthi abayibona bakithi, bakhishwa ukuthi bangabaphika uKristu. Lisho njalo izwi se-1 John chapter 2 verse 18 and 19 lithi baphuma kithi ngoba bebengesibo abakithi. So mina I've had peace lokuphuma kwabantu ngoba kufanele understand ukuthi umuntu uma ephuma yingoba wayengesiyena vele ufanele ukuba sekhaya lezi. Wesike sekukhona laba abenzani abenza ingcolo ekhaya lezi. Ngiyabadabulela ngoba the day wabashaka uNkulunkulu koyisolo ukuthi bafana nobaba.
Indaba-ke yokuphuma kwabantu ngiyayazi, ngayifunda kabuhlungu. Ngiyakhumbula ngisanda uqala ibandla, bazokhumbula esasenabo wabakhona la. Kukhona insizwa yafikayo, sekhumbula nesibonga nje ngikho kude ngibambile inkomo zabantu abangubani. Iphuma kwelinye ibandla ihloniphekile ngezolisho. Uma ifika kwaqala kwafika unkosikazi wayo. Ayike wabingelela kwaqedwa wahamba njengabo bonke abantu. Ngesonto elilandelayo kwafika indoda yasukuma-ke isibingelele yaphuma amagama abuhlungu ezofanele uwaphinde ngosuku olwadluleyo. Yathi indoda unkosikazi wamubela ngesonto elidlule ngoba siphumile la besikhona sifuna ibandla. So ngithe ngingena la emnyango wathi umoya ongcwele nanti ekhaya lawo. Ngake ngayixoxa nila ukuthi-ke hhayi umoya ongcwele uthe ikhaya lawo hawu sashaya izandla-ke ngathi siyajabula. Awuphelanga ngo-3 months indoda yaphuma yahamba nonkosikazi wayo. Umoya ongcwele unguNkulunkulu. Umoya ongcwele uyazi lezokwenzeka kusasa. Sekuyiproof ukuthi kwangena umoya ongcwele athi uma ingena kwathiwa yikhaya lakho. Ngomoya ongcwele ngeke aqamba amanga. Wayazi umoya ongcwele ngeke alast 3 months. So ukuphuma kwakhe kwaba buhlungu, kodwa kwakuwukuthi akasiyena wakithi. Ukuba ube ngowakithi bezohlala, uphuma ngoba kusiyena wakithi. Ngake ngawuhosha kumkhondo wakhe, ngathola ukuthi hayi izinto seyibheda kakhulu kunakuqala. Why? Waqambela umoya ongcwele amanga. Out of your wildest dreams, ungalikhuluma igama lokuthi umoya ongcwele uthe, funa umqambela amanga, uvune usekumhlaba amanga wakhulumile. Fundani mina ngihlale ngithi uJesu uthele uNkulunkulu uthele, hayi umoya ongcwele. Ngoba umoya ongcwele lithi izwi lenkosi lekuthethelele kuleli nakwelizayo, Matthew chapter 12 verse 31 and 32. So asidlalele umoya ongcwele ngoba ukuthi ufuna ukudlala. Angisho ukuthi idlalele kuJesu noma kuNkulunkulu, kodwa at least labo ngakhuleka baxolele, kodwa umoya ongcwele ngeshwa akuyena uthethelela abantu. Kodwa mawone yena awuthethelele uJesu noNkulunkulu kuleli zwe nakwelizayo. Isona sono umfunda ku-1 John chapter 5 kuma 20 something okuhighlight uJohn khona, ungamceleli umuntu ngesono sokufa. Isono sokufa isono esingathethelelwa. Isono sokufa abanye bahlale bembuza isithi isono sokufa. Isono sokufa ukudelela umoya ongcwele, ukuhlambalaza umoya ongcwele, usufaka i-application uJesu kophi. Enye insizwa yaka-approach izovuma isono, yathi inkinga yayo yathi umoya ongcwele ingathethelelwa na. Kwasho kungaphakathi ukuthi ngeke athethelelwe. Kodwa ngokuwumuntu senyameni kufanele ngimdiscourage athi mina kuzoba kwena ukhala kangakanani uNkulunkulu. NabaseNineve bakhala uNkulunkulu eseqedile ngabo ethi uzobabhubhisa. Bakhala uNkulunkulu waphendula. Mhlawumbe uzoxolelwa, kusikhona okwami ukuthi awuzoxolelwa. Kodwa ngase ngiyitholile i-confirmation ukuthi ngeke athethelelwe. Ngoba wayethu umoya ongcwele umethandaza mthuka kubize ngayo yonke into engingakwazi nokuyisho phakathi kwenu. Qaphelani-ke bazalwane, sidalelwe ini ukunqoba. Ngeke unqoba ungenayo umoya ongcwele. Sidinga ukubusa. uNkulunkulu usidale ukuthi sifane naye. uNkulunkulu wasidale ukuthi simfuze. Ukufuza uNkulunkulu-ke kubodwa okuningi. It's to be holy as he is holy. Ngcwele ngoba ngcwele, usumfuzile kwaphela. Ongale kwalokho akukho, ongaphansi kwalokho akukho. Ngcwele uma ufuna ukufuza uNkulunkulu uphelele njengoba yena ephelele. Matthew chapter 5 verse 48. Uthi phelelani njengoba uyihlo wenu wasezulwini ephelele. Siyaphelela bazalwane kuNkulunkulu. uNkulunkulu wambonga umuntu ukuthi abuse. uNkulunkulu wambonga umuntu ukuba agcwalise umhlaba okugcina umbungu ukuthi umntana. Sengishilo ukuthi izinto eziwu-5 zisho umusa kaNkulunkulu. Senze umusa
Wayesefika uSathane wazoyithatha ifavor kaNkulunkulu kubantu. Wafika uSathane efana nenyoka wayithatha. Namhlanje awuzwani mhlawumbe nomakhelwane wakho. Akakufuni umakhelwane wakho ngenxa yokukholwa kwakho. Abakufuni mhlawumbe endaweni, mhlawumbe nasemsebenzini unyamanangana ngenxa yokukholwa kwakho. Mhlawumbe uthi ukholwa kakhulu zenza ukholwa elikhulu. Ukuthini bona ukuthi bayalwa abantu Jesu Kristu inkosi. Akubona abantu abakholwa kodwa nabangakholwa noma ikuphi kuyalekwa nje, kuyalekwa nje. Yini la? Mzwilo befakaza wakhipha idimoni ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ingane etekisini idlikiza, wabiza leli gama yenze njani? Yaphila. So uyazi ukuthi uma ulibiza noma usemsebenzini uthisha uyafundisa noma usesibhedlela noma ikuphi, ayasha amadimoni akulaba bantu, angeke bakuthande, kwamukele kunjalo nje. Hhayi akukho futhi okuzoshintsha. So musukhala ukuthi ufuna ukukhulekelwa kwenye nabakufuni kunjani njani engandiwele ukuthi uJesu Kristu inkosi. Amadimoni athi wona uSathane inkosi aphatheka kabi. Fana nalento elithandwa abazalwane iyafika nokuthi ngisho. Leka Lolo, uLolo, L-O-L. Niyabona lo? Niyayazi ukuthi umse. Niyayazi ukuthi ithi Lucifer our Lord, L-O-L. Lucifer our Lord. Yekalo nibalo Lolo eningabanzi. Izinto eziningi ezidayiswa uSathane, ama-emoji lawo emathandayo umuntu aqala ukukhuluma uNkulunkulu edatha ukukhuluma izinto zikaSathane. I-social media idliwe uSathane. Singena nathi ngoba sifuna ukulanda labo bantu abadliwe uSathane kuyona. Ikani kwenza into engingazazi. Lapho kunoSathane khona akukho ukuthula kuyanqathana. Nangalesi sikhathi-ke sokudalwa kwabantu, uSathane waxabanisa abantu noNkulunkulu. Kwabakhona ukuxabana. uSathane-ke siyazi ukuthi wangena enyokeni sengeke ngayisho lonto. Mawusibuka chapter 2 kaGenesis, uNkulunkulu wamthatha umuntu wamfaka ensimini. Lithi-ke wambeka ensimini yase-Edeni, verse 15 lo kuya ku-17 chapter 2 Genesis 10 kuba indaba eniyaziyo. Kodwa kunezinto kufuneka siziphawule. Wambeka ensimini yase-Edeni ukuba ilime ayigcine. Jehova uNkulunkulu wamyala umuntu wathi ungadla kuyo yonke imithi yensimu ngokuthanda kwakho, kepha ungadli umuthi wokwazi okuhle nokubi, ngokuba mhla udla kuwo uyofa nokufa. Ungadli umuthi wokwazi okuhle nokubi. Nanamhlanje isono sokufisa ukwazi ubantu siyabusa ngoba o-Adamu bawudla lo muthi. Uyazi ukuthi ukuba siwudlanga lo muthi ngabe sihambaze ngoba abantu babehambaze. Ukuba siwudlanga lo muthi ngaba lekhihlazo sasizonqoba umhlaba singenangqondo yokuhlukanisa okuhle nokubi. Sasizozalana sande senze intando kaNkulunkulu singadlanga kuloya muthi. Isono senzeka kuloya muthi. Namhlanje sekuyihlazo ukubona umuntu emungu ngoba bavuleka amehlo lisho njalo iBhayibheli. Ngesikhathi u-Adamu etshelwa lo mthetho, Eva wayengekho lapho. Ngasicacise lento. Wayeyedwa u-Adamu ebekwensimini. uNkulunkulu wayesebona ukuthi akukuhle ukuthi umuntu ahlale yedwa. Verse 18 ka-chapter 2 wathi ngizomenzela umsizi ofana naye. Khumbula, umuntu udalelwe ukunqoba. So masidalelwe ukunqoba, kufanele sinqobe sibuse nabasizi bethu, ngoba masingakwenzi lokho bawiki babuthaka. Lisho njalo umpostoli uPetru
Uthi akukhumbula ukuthi abantu besifazane bayisitshe esibuthakathaka. Kodwa kubanika udumo ngoba nezindlalifa zombuso kaNkulunkulu ndawonye. Ubuthakathaka babo thina ufuna sikuphambe sifihle. Ukuba wiki kwabo kunqotshwa yileyodwa. Just praise them, banika udumo ngoba bayizindlalifa zombuso kaNkulunkulu kanye nathi. So Adamu kutshelwa yedwa umyalezo ensimini yase-Edeni. Khumbula imfibi yethu ukuthi umuntu udalelwe ukubusa nokunqoba. Inyoka-ke mase siya kuGenesis chapter 3 sedalwe umuntu wesifazane usekhona ngenqamulo. Lithi-ke ku-chapter 3 verse 1, inyoka inokuqili kunazo zonke iy'lwane zasendle abezenzile uJehova uNkulunkulu. Yathi owesifazane, ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli emithini yasensimini na? Yamuza uSathane uyajikisa kancane izwi, njengoba namhlanje abantu beliphendula iBhayibheli baliphendula kancane bese uyakutheka. Ushilo yini uNkulunkulu ningadli emithini yasensimini? Akasho uNkulunkulu singadli emithini yasensimini, usho kodwa ukuthi ungadli. Ngabe umbekelele umuntu ensimini mayefuna ingadliwa le mithi. Ungathi uzodida u-Eva. Ngoba u-Eva was not there when the message was delivered. U-Eva wayengekho uNkulunkulu wakhuluma no-Adamu. U-Eva wazinzwa bethi. U-Eva wezwa u-Adamu ethi uthe uNkulunkulu akamzwanga. Yathi inyoka wesifazane, ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli emithini yasensimini na? Owesifazane uthi singadli izithelo zemithi yasensimini, kepha ngezithelo zomuntu ophakathi nendawo siningazidli ningazithinti ukuba ningafi. Ningazidli ningazithinti ukuba ningafi. Verse 4, inyoka yathi owesifazane anikufa nokufa. Mawufunda uJohane chapter 8 verse 44, uthi uNkulunkulu nina ningabakayihlo uSathane waba umbulali wabantu wasekuqaleni. That is why uSathane wabulala abantu ngokuqamba amanga yabulala, ngoba enza umuntu akholwe yinto ngesiyona. So umuntu mosumkhohlisile usuqamba. Ziningi indlela zokukhohlisa. Masiseze insizwa la intombi zifuna ukusibamba, kulula nje ukuthi kutshele ithi ngikhulelwe. Ingqondo yakhe utshela ukuthi uyakubamba. Uyakukhohlisa, akakhulelwe. Ufuna ukuthi unamathele. And mhlawumbe yakufuna kwakhulelwa lokho, uthanda ukhulelwe. Ngesinye isikhathi anele usho lokho umfana adle phansi. Kukangaki abantu mkhona bakhona naphakathi kwenu wathi ukhulelwe ingane yokuqala ungashadile wahlukana nawe isebengane waba ukumtshela nje wamgcina ngalelo langa. Kodwa still baqhubeka besifazane bathi babamba abafana ngobatshela bakhulelwe, ababoni bayabaxosha. Amanga enzani abulala umuntu. Uthi uJesu Sathane wambulala wasekuqaleni, ifuzo yisho uSathane wabulala abantu. Uma ekhuluma amanga ukhuluma ngokwakhe. Uthi mina Jesu mangikhuluma iqiniso angifuni ngoba ngimtshela iqiniso. Namanje abantu abafuni iqiniso. Ngifuna ukutshela ukuthi lingcono iqiniso elingachaziwe kunamanga ezwakala kahle achaziwe ngoba yohlale amanga. Usithi kulithi inyoka-ke anikufa nokufa. Laba abantu bakhuluma kumaleveli awu-2. uNkulunkulu njengoba uNkulunkulu wayekhulume kumoya, inyoka njengoSathane ikhuluma isenyameni. Uma ethi uNkulunkulu nizofa, usho ukufa kokuhlukana kwakhe nabantu baphuma ensimini yase-Edeni. Inyoka isho ukufa kokuphuma komphefumulo. Bakhuluma izinto ezingafani laba bantu. uNkulunkulu akaqambanga amanga mayithi nofa nokufa, ngoba immediately sebedlile wabajezisa wabakhipha ensimini, okungukuthi uma usudla iso ufile kuNkulunkulu, uhlukene noNkulunkulu.
akukhona ukufa kokuphuma komphefumulo. Thina abazalwane asifi, siyalala, asifi thina. So ke uma singafi silala, owezwe uzothini, ngifelwe mina, ngifelwe indoda. Kodwa wazi ukuthi indoda yakhe ikholwa, uthi ihambile indoda yakhe isekhaya izulile, nami ngiyayilandela ngoba ngiyakholwa. Yabona kuphuma abantu abakumalevela amafana, akakazi akhuluma amanga uNkulunkulu, ukuthi angisiyele umuntu ukubanqamba amanga, ithi inyoka nokufa nokufa. Kepha uNkulunkulu uyazi ukuthi mhlawumbe izidla lezi zithelo kuyavuleka amehlo kini nibe njengaye, nikwazi okuhle nokubi. Okwenzeka-ke lokho, kodwa ku-based emangeni ukuthi anikufa nokufa. Avuleka amehlo, kodwa sifananga naye. Still akufani. Ngoba uNkulunkulu ubona enhliziyweni. Mina ngikubona nje wanihlezi nibahle nini. uNkulunkulu ubuka izinto elizikhuluma enhliziyweni elizicabangayo nilalelele intshumayelo. So asifani noNkulunkulu at the end of the day. Inyoka ilokhu ikhuluma amanga njalo. Wesifazane bona ukuthi umuntu ulungele ukudliwa, nokuthi uyabukeka emehlweni, nokuthi muhle uqanelekile ekuhlaniseni. Wathatha izithelo zawo wadla, wanika nendoda yakhe kanye nayo yadla. Qaphelani basizi, ngoba uSathane ungena ngani ukushaya umuntu omsizayo. Akaqaphele umuntu omsizi, ngoba lo omsizayo uyena owezwa imessage iphuma kuNkulunkulu, wena uzwe ngayo ukuthi uNkulunkulu. Bamba lokho kusho kwakhe, ungakhohliswa omunye umuntu, ngoba omunye umuntu uzokwenza udukise lo muntu. And uma usudukise lo muntu udukisa nebandla lokolayo. Uma usudukisa ibandla igazi labo bonke labo bantu besesandleni sakho. Ngikhuluma nabasizi-ke manje. Lithikizwe lenkosi ayisevuleka amehlo abo, verse number 7. Babona ukuthi bahambaze, bathunga amaqabunga amakhiwane, bazenzele izibhinqo. Babona ukuthi bahambaze. Inyoka yaqamba amanga ukuthi yabulala uAdamu noEva. Inyoka-ke le. uNkulunkulu wethu usidalele wasinika ifavor izinto eziwu-5. Ngakho-ke uSathane wenze njalo, wafika wazithatha zonke lezi zinto. Kwakungekho ukufa emhlabeni, sasingekho isono emhlabeni. Angazi noma niyangizwa, sasingekho isono. Kodwa saba khona, asangaba namandla. Mhla uNkulunkulu ethi idlani zonke lezi zithelo ningadli. Isono sidonswa umthetho. Once there is law, isono siyasondela. Ngaphandle komthetho isono asikho. BaseRoma 5 verse 12 kuya 14 ukuthi isono nokufa kwafika ngoAdamu. Angazi ukuthi isono safika ngoAdamu. Ukufa kwakungekho kwafika ngoAdamu. Ukukhumbula kahle Genesis chapter 6 verse 6 uthi uNkulunkulu, not verse 6 verse 1, verse 6 usho okunye kodwa ofanayo. Uthi uNkulunkulu wazisola ngokudala abantu, wathi umoya wakhe awuhlala njalo umuntu usezophila 120 years. Sanika iminyaka yo-120 ukuthi siphile ngenxa yokuthi isono sasingekho. Verse 6 Genesis chapter 6 lithi uNkulunkulu wayisola ukuthi umbumbelele umuntu, ngoba umuntu wahluleka ukunqoba lokho esasimnikezile. Inyoka siyanqoba, kwafanele bayishaye ihambe. Inyoka yakhuluma nabo, kodwa kwafanele bayinqobe, ngoba bese sizinikiwe zonke lezi zinto eziwu-5. Njengoba namhlanje abazalwane bazinikiwe lezi zinto, kodwa basabhukude ezogcina. Icala lelo elikhulu. Lithi-ke uRoma 5 verse 12, isono nokufa kwafika ngoAdamu.
Ngakho-ke njengalokhu isono sangena ezweni ngamuntu munye, nangesono kwangena ukufa. Ngokunjalo ukufa kwafikela abantu bonke, lokhu bonke bonile. Isono sangena ezweni ngomuntu, sasingekho isono. Kodwa loya mthetho wenza isono sasisiyalinda. Uthi ku-Eva, lithi iBhayibheli u-Eva wabona isithelo sinxaneleka. Kanti lokhu esibuka yonke leminyaka noma zonke lezi zinsuku besinganxaneleki, wayesinxaneleke uSathane esekhulumile. Ngoba wavuma, wathoba, waphuma endaweni yakhe. Ngoba kuyingozi ukusuka endaweni yakhe. Shumela 10 verse 4 uthi noma umoya wombusi ukuvukela ungayishiyi indawo yakho. Indawo bekuNkulunkulu kuyo ungayishiyi ngoba unesizathu sakhe sokubeka kule ndawo. Ngakho-ke njengalokhu isono sangena ezweni lomuntu munye, nangesono kwangena ukufa, ngokunjalo ukufa kwafikela bonke abantu. Kwafikela nalabo abangeqanga ngeseko esenziwa u-Adamu, ngoba siyinzalo yani yokufa. Izwi lenkosi ku-1 Corinthians chapter 7 verse 14 lithi, indoda engakholwa ingcwelisiwe ngomfazi okholwayo, nomfazi ongakholwa ungcwelisiwe ngendoda ekholwayo. Why? Ngoba bamunye. uNkulunkulu uqamba amasu. Samuel wokuqala chapter 14 verse 14 uqala nomosibili ngiyaxoxa ngisafunda lapho chapter 14 verse 14 lithi umuntu unjengamanzi achithwa emhlabathini engaseqoqa, kodwa uNkulunkulu akachithi ukuphila uqamba amasu ukuthi umxoshwa ngabe umxoshwa yena. So uSathane wenza sure ukuthi masifa sifana namanzi achithiwe angenakubuthwa, kodwa ubusisiwe loyo ofele enkosini ngoba imisebenzi yakhe yamlandela. Isho njalo izwi lenkosi. Ngokuba isono sasikhona ezweni kungakabikho umthetho, verse 13 kaRoma 5. Kepha isono asibalelwa kungekho umthetho. Once kwaba khona umthetho, isono siyabalelwa. Verse 14, nokho ukufa kwabusa kusukela ku-Adamu kwaze kwaba kuMose naphezulu kwabangonana ngendlela esenkosi ka-Adamu, isifanekiso sakho kuyabusa. Uthi verse 14, ukufa kwabusa kwathatha indawo yomuntu, sidalela ukubusa ngenxa yokudla kwabusa ukufa. Yingakho ngosuku lokwahlulela lapha kuSamuel chapter 20 ukufa ne-Hades kuphonswa echibini lomlilo. Ngoba ukufa angazi ukuchaza kanjani, akhanisela ukuthi a-human being, kodwa ukufa kuyaphila, kuyinto ephilayo, nakho kuzojeziswa kuphonswa echibini lomlilo ukufa. Ne-Hades isikhopha indawo yokuhlushwa kwabantu iyaphila, izophonswa echibini lomlilo nayo, ngoba yikho into ekudalayo uNkulunkulu efile. Yonke into edalwe uNkulunkulu iyaphila. Ngisho nalesi asihlahle walala phansi kwaso nomuntu walala naye silobile sibhalile ngoba siyaphila. Nale nhlabathi okulele phezu kwayo ugila imkhulu, nale ndlu yakho othona idala ngoNkulunkulu, le ndlu yakhiwe ngezinto ezidalwe uNkulunkulu iyaloba. Ufunda kuJeremiah uthi uNkulunkulu umhlaba mawulobe. Ingakho uJesu ekhuluma nowesifazane waseSamariya wayebanjwe okhotsheni, uma ekhuluma naye befika bemangalela uJesu ufola phansi, ubhala phansi ngomunye. Wake wasihlupha ukuthi into ebhala uJesu lapho wayicommunicate nomhlaba, ngoba mayisukuma lapho uthi ongenasona akaqala umkhande ngamanje. Iy'ncwadi seyivulile amafayela abo asemhlabeni, ngeshwa-ke amazulu ayecisha ibambe imfihlakalo, athi umhlaba uyahlaba, umhlaba uhlaba uthonselayo. Bahlule ngokuyibona-ke imphumela ngale ukuthi umhlaba uyabhala. Le nto yenza phezu kwawo Genesis chapter 20 makuthiwa izincwadi ziyavulwa, yizo zonke iy'ncwadi ezibhalwe yindalo.
ngoba indaba iyaloba ukuthi wenzani wena phezu kwakho. Bekuzokusiza ukuya kumdali wendaba ubuyisane nayo ukuthi Nkosi ngenza isono esinje kanje ngicela ungithethelele. Ngoba uyena yedwa ozotshela indaba athi cishe lento ayibhala nguSimani Bani. Usebuyile usengabeni. Ungakabuyi zonke izinto zenzile indaba iyaloba. Nendlu yakho yakhiwe ngamaplanga kwakuyizihlahla. Udaba kwakhiwe ngalo kwakuyinhlabathi. Noma ungayicabanga esendlini yakho wena uthi uvalile ukhiyile noma uthi kumnyama wenza ingcobo kodwa kulotshiwe uyohlangana nakho ngelinye ilanga. Ngakho-ke njengalokhu isono sangena ngamuntu omunye nangesono kwangena ukufa ngokunjalo ukufa kwafikela abantu bonke bonke bonile ngoba isono sasikhona ezweni kwangabikho umthetho kepha isono sipalelwa ungena umthetho. Nokho ukufa kwabusa kusukela kuAdamu kwaze kwaba kuMose naphezu kwaba ngonani ngendlela esekho Adamu ayeqe ngaso. Ingakho-ke uJesu wakunqoba ukufa wavuka ngosuku lwesithathu ngoba wayebuyisa into eyathathwa uSathane kithi wasilethela ukufa kwabusa. Ukufa kubusi kubantwana bakaNkulunkulu. Bantwana bakaNkulunkulu bayalala bafi. Ufa mawudla isono. Yikho uJesu John chapter 5 verse 24 wathi ozwa izwi lami akholwe ngomthumileyo akasafi usenophilo phakathi udlulile ekufeni wangena ekuphileni. Futhi akasayi bahlulelweni ngoba bahlulelwa abangcwele. Abahlulelwa abakhonza inkosi uJesu ngokungcwele ngoba bayadlula ekufeni bangena ekuphileni. So musuvuma ukufa kubuse phezu kwakho. Musuvuma ukufa kubuse phezu kwenyama yakho. Umoya kaNkulunkulu umoya ongcwele usinika ukuphila. Lithi izwi lenkosi laseKorinte umoya waloyo wavusa uJesu obafileyo kumina uzophilisa nemizimba yenu efayo. Siyophila ngomoya ongcwele. Ingakho sibubula ukwelakanyiswa ngendlu yasezulwini uma idilizwa leli dobo. Indlu yasezulwini umoya ongcwele sembethe umoya kaNkulunkulu. Lithi inkosi kumaRoma 13 yembathana uKristu kuze kungavuswa inkani kuyembathwa uJesu. Kodwa ngoba uJesu sesekhaya ezulwini wathi kumlungela ukuthi ngihambe ukuze ngithume umoya ongcwele sembatha umoya ongcwele. Iyona mvumo esinikezile ubusisiwe uzegcina ihlanzekile. Ngakho-ke uSathane ngesono usephuce ifavor esenzele uNkulunkulu. Sephuce zonke izinto esizinikezwe uNkulunkulu ngesizathu esisodwa ukudla. Bangakanani abantu abahlulwe ukungena ku-fasting ngenxa yokudla? Athi umuntu ngiyalala. Awuboni ngani ukuthi uSathane okwenza ulama? uSathane wasishaya ngokudla. Ngisho isawu imbali walahlelwa ifana uzibulo bakhe ngepleti lokudla. Mahebheru 12 verse 16 and 17 lithi mangabikho umuntu oyisifele noma udumazayo njengoba isawu athengisa uzibulo bakhe ngesidlo sinye nje. Ngokuba niyazi ukuthi nakuba ngasemuva ethanda ukudla ifa lesibusiso waliwa ngokuba akatholanga ithuba lokuphenduka. Namhlanje wena utholile ithuba lokuphenduka. Phenduka. Shiya imicabango yakhe emibi. Shiya indlela zakhe ezimbi. Lithi waliwa ngisho esekhala inyembezi esekufunisisa ngenyembezi akazange akufumane. Ngazicabanga ukuthi uNkulunkulu izanifela akekho anifela. Ukuthi mayesekushaya ubukeka sengathi uyahlukumezeka kanti ngesikhathi usahlukumeza wena kwakumnandi. Mase zibuya ngawe ngiyahlukumezeka nje mina. Hayi mina ukuthi ingane yami esikoleni ayiphasi. Ingane yami esikoleni ukuthi ukhohlwa ukuthi wena esikoleni usafunda wawuhlukumeza ingane. Ukhohlwa ukuthi wena usafunda esikoleni wawuyiphokha ukuthi azikopelise. Namhlanje uvuna ngengane yakho. Namhlanje uvuna ngomzukulu wakho. Abanengqondo bayafeyila. Uyakhala ingane zami ziyafeyila kulungilutho. Akulungilutho ngoba nawe ulungisana lutho olwabanye abantu.
Asingaziphindiseleli thina. Mayisitha sakho silambile, sinikudla sidle, masomile siphuzise. Ithize ufumela amalahle ekhanda lakhe. Hayi uziphindiselele. Siphindiselele uNkulunkulu. Okubuhlungu-ke mayisephindisela wena ubusabona. Usuyaqala uhamba abantu, into zakho azikhanyi, nezinto zakho zikhanyi. Mukhanya izinto zakho, vuma izono zakho. Vuma izinto zenze kubantu. Ngoba inyembezi zabantu ziyabuya. Njengoba nawe uhlala uthi ezami inyembezi mina, ngeke ziwele phansi. Yangihlukumeza uzobona mntana. Ukuhlukumeza ngoba usetshenziswa uNkulunkulu uyaphindisa. Lezi zakho-ke wena zizokubuyela ngoba ezakho ziyinkokhelo. Sihlule ukuba lelo. uNkulunkulu akasisize bafowethu esidalele uNkulunkulu asinikeze yona indlela enkulu nezinele emangalisayo. Izinto uNkulunkulu asidalele zona. Umbumbile umuntu wambumbela ukuthi afane naye. Wambumbela ukuthi amfuze. Ake simfuzele uNkulunkulu. Wambumbela ukuthi abuse. Asikwazi ukubusa. Kushunyelwa ivangeli lokubusa, ivangeli leprosperity. Prosperity eqhamukaphi ungavumile izono zakho. Ngoba isono sakho sokufumana. Numeri 23:32. Your sin will find you out. So kuthiwa sizobusa. Ubusa kanjani? Uqabene nombusi. Ubusa kanjani? Ungamfuzile umdali wakho. Number 3, uNkulunkulu wasibumbela ukuthi asigcwalise umhlaba. Qikelela ukuthi ugcwalise umhlaba ngezingane ezazana noNkulunkulu. Ike ngakhothwa First Corinthians chapter 7:14 uthi izingane zenu zingcwele ngaba zingcwele uma beningakholwa. So ngamanye amagama umzalwane uzala ingane engcwele. Kodwa ngoba semhlabeni kukhulu besiyona. Ungazali ingane yakho manje phela usikolo lwembili yezulu. Umuntu ongakholwa mayizali ingane phela usikolo lwembili embili mayifisofile ngenxa yokholwa kwakho. So ke thina masifuza uNkulunkulu siyabusiswa ngokuletha ingane ezikholwayo zibe zingakwazi ukukholwa ngoba zisebenzisa ukukholwa kwethu. So baningi abantu okuyofuna igazi lezingane zabo kubona. Qaphela ukuthi ingane yakho uyikhulise kanjani. Uma ikhona isaphila, ihlalise phansi utshele uJesu, lingisa impilo yakho ngezandla zakho. Ukuthi the day ihambe emhlabeni ingakhali ngalo. Ngoba wena usuyitshelile noma utshele very late. Kodwa ke nawe usugqoza umuntu ezomeni ungazi. Senzele ifavor uNkulunkulu, wasenzela umusa esidala. uSathane usiphucile. Kodwa uyabuya uJesu uzobuyisa izinto eziyiwe isikhonyane sebuSathane. Lezo zinto ezathathwa uJesu uzokuvusa ubusha bakho ubuyiswe njengokhozi. Isho njalo izwi noma u1:3. So ngakho-ke sonke sifanele ukuze kusinethe uJesu siwashwe ngegazi lakhe. Kulezi insuku sikhulume ngokuthi siyiphunge elimnandi likaKristu uNkulunkulu ngoba sigezwe ngegazi likaJesu. Uma ungageziwe ngegazi liphunge elibi uNkulunkulu asize egazi likaJesu. Ngingakathandazi ngiyacela abathandayo sikhulele ngoma 10:9 usuku ngisikhulele. Phinde ngigizelele uNkulunkulu abantu abakholwayo mina noma abangakholwa ihlukanise. Umuntu othanda uJesu ukumvuma uJesu kuyisibusiso. Ukumvuma uJesu ukuthi inkosi ukusindiswa. Ukholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo kungukulunga ongekhona ukulunga kwemvelo. Ngicela siphakamise izandla ngisho kwami ngoma 10:9. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. uSathane ngimfuni, amadimoni awafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu
impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane, ungilondoloze Nkosi, uzungibuso ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Ngikhulekele Baba egameni likaJesu, siyazi ukuthi lo mkhuleko wakhulekwa iselelesi, sathi Jesu uzumkhumbule ebusweni wakho, wathi namhla ngizoba nawe eParadise. Nabo abantwana bakho Nkosi, ibandla lakho elingamabandla amaningi ahlukene, kodwa sonke sihlangene kuwe Nkosi Jesu. Ngiyakhuleka ukuba ubageze, ubahlanze ngegazi lakho, ubangcwelise, ubanikeze Nkosi ukulunga ongekhona ukulunga kwemvelo, kodwa ukulunga ukutholakala ngokukholwa egameni lakho. Ngiyawathandazela Nkosi ukuba bangabe besaya ekwahlulelweni, badlule ekufeni bangene ekuphileni, badlule kulokhu kufa owakhuluma ngakho Nkosi uthelo Adamu no-Eva ukuthi uma bedla kulo muthi bazofa. Mabadlule Nkosi baphile ukuphila okudlula phakade, ngoba wena ukuvuka nokuphila okholwa uwe noma efa uyophila. Siyabonga Nkosi, usisa ilona loyo kabikho zokuyela emuva isibusiso sakho ngesiphethe. Sinika wena udumo, sithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngizocela uMamthandana Zoli akhuleke asibongele izwi. Asikafike esiphethweni senkonzo, kodwa ukubonga izwi asikhulekele kunike i-microphone. Mamthandana Zoli umfundisi. Sisanda babona ngoza ngapha. Sebehambisile. Ngoza ngapha ngemic akuyona le hambayo. Mamthandana Zoli. Baba, siyacela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ukuba usifundise ukulonda izwi lakho ukuze singoni kuwe. Egama likaJesu Kristu waseNazaretha wasenxusa ukuhlala kuwe Baba wesingcwele ngezikhathi zonke, silondoloze Nkosi imiphefumulo yethu. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyakhuleka nangalezi nsuku ukuba Nkosi sidele konke okwezwe sisihlezi kulo, kodwa singekunabelo kwalo. Nkulunkulu wethu ongcwele, kodwa sibambe ngesandla sakho sinamandla elizizwi lakho Nkosi wakhipha ngaso Israyeli eGibhithe. Baba, siyanxusa ukulondwa yiso, siphume Nkulunkulu wethu ongcwele ekugqibeni kwesono okuyiGibhithe, sihlala kulo kulezi nsuku zanamuhla. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, busa iy'mpilo zethu ngamunye egameni likaJesu Kristu umfelo wethu, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Senobunga tohle.